Mana bahlukana apha emkhulu mana uma cha ngithi mina ngibhekele nje ukuthi kuhamba kanjani into zami khona into engayiboni kahle bona manje uthi umkhulu wena uyakwethemba ngithi baba ungabi nekhali ngiya lapho phela ngitshela into ongayiboni wena mina ngiyibona lapho kwami uthi kunabantu njengamanje hlangana behlukane baphatha kabe igama lakho mana baba baphethizwe babi mana ke abaphethizwe babe noma bahlela abantu uma ngibeka lapho mina ngoba senganele futhi ngiyabonga babe noma bahlela abantu abahlangana nabo baphinde behlukana ngami babi awu ngiyabonga ngisabacha awu uNkulunkulu wami ngiyabonga cha uyahlola futhi lapha kubalaleli ukuthi sizozama ukuthola lo baba owahlolela uNgizwe ohlelela iNgizwe sixolise soqale maybe sixolise kuyena ukuthi izolo udlala Ngizwe nawe uxolise kuyena baba sawubona awu nenjani baba siphilile njani na siyaphila kehle sithanda ukuxolisa izolo kakhulu izolo ebeshaya inetwork Ngizwe yo baba njani siphilile kahle nami njani mina sikhona baba ubungihlolela ubaba ngizile ngathi usesetaxini ngapha ehloko abe ngibuye ngakuzwa kahle nenza kanjani ngoba manje ma ulukukhuluma kanje uthi uMancane kimi angugeze noma angukhulelise kakhulu manje uthingama angazi noma singaqhubeka nesigcine khona ngoflawa manje baba uyinyanga yakuliphi izwe ungakhona lapha ngaphandle ngoba nezizwe senisijwayele mana yabona mina ngifuna baba uflawa ungena apha endabeni yobunyanga ungena apha khulu khehlanani umnyama ukhona la eSouth Africa owala nje eSouth Africa impela ngikhulu kunempi ekhona angazi kanjani ngoba mawulukukhuluma nami ubuze imibuzo kuqala uthi uMancane kimi angiwasho inhliziyo yakho bese ngiyofuna umuntu wesifazane oyisihlobo noma ongusisi wakho yazi uma ukuhlala lapha ngengezwa kuvuka ulaka phansi emathunini kwavukula kwabaphilayo ngisho umuntu othi befanele nihlale isikhathi ningakhulumisani akazobe ikhonse njalo ngoba wathi uMancane kimi kumele babe sayilandela kube ngathi senze impela isiko kahle ngamanje uthi niyaphila noma niyahlambulukelana uthi uMancane kimi ngengezwa kukhona umuntu wesifazane egcekeni straight ekhaya niwe ningakhulumisani nawe uthi uMancane kimi ngipita makuvuka izimpi kuze kuyovuka izimpi ngaphandle wathi uMancane kimi kunesibongo kufanele nisifune ngaphandle sibuyisa impi wathi uMancane sifune isibongo sopholoba ngazo bekhonto njalo ongcobo kube ngathi kunomuntu abangcobo esimfunayo oluke buya kube ngathi uyasonga kube ngathi uvuka impi bathi khona molo kuphila yebo makhosi umuntu ongcobo okusongelayo nazoke umbambileke lona lo ukhonto ongcobo oyisawo lapho umfishane yengakhuluma amagama abantu moya baba indaba ungambambe sayidini yabona usuqala uba serious akubambe sayidini ngingakakhuluma amagama abantu Salami ngifuna ukuthi umkhulu lo uNgizwe angithathe serious ngoba mhlawumbe ubona ngathi noma ngibona ngathi angilahle enkosini kodwa uthi uMancane kimi uyavele kufanele simfihle kakhulu kube ngathi masimfihla siyomfihla elete ngikufa ngoba kulendele imbuzo emathunini lapha uthi uMancane kimi kuyezindlela kube ngathi yena mangadlula emhlabeni awangadlula ngokugula kodwa akadlula ngethi ingozi yemoto lapha ngibona kulokubuya into ezingozi kulokubuya into ezingozi athi kumezulu masingahlehlisa imuva izinyanga kunale ngozi ofuna ngabe yamlandela kakhulu kube ngathi yamnika athi uMancane kimi le ndawo esikhulumisha masikhulelisa kuye ngathi sitholele ufulawa ngathi kuwe asithole nawo lo flower hayi baba awumoflawa awubo sifuna ukuhola ke bese ichichi sifuna ukuhola
Siyabonga baba, siyabonga mina ngenziwa nje. Akeziwa nje ngihlolelwa kanjena baba siyabonga sokuhlangana ngalenye ilanga. Amazi khahlalami bamusho uyasibambe kanje ngoba khona zikhona ejulile mkhulu ke fake sayithinta nakho sefuna ukuthi ngize sikhonhlisa nakho sefuna ukona awume yabona yayijulile ukuthi mina ukuthi awagcobe wazakuhlekisana la Bani mawudazi kani ngibona amakhehla ejabula kunamakhehla lokujabula kancane kunomsebenzi uwawenza emikhaya ngoba ubona ngathi uyathinta kunomsebenzi lokufanele ngabe uyawenza ngoba ke ngabona amakhehla ejabula enanela kube ngathi kunomsebenzi ofanele uthinta angazi imikhonto enjalo yini cha baba vele phela ngithi mina ngumongameli into zami zikwi-public domain ngangihamba nomkhulu lapha umsebenzi wenzeka nje kahle nina baba nithatha amashansi nina baba othi sithatha amashansi wena qala fanele ubonga lomkhulu noma ubonga lemkhehlo unalo lapho kulephi ulofanele ube ngabe sigojele uyanikezwa manje ekhehlani ungabe uyithatha kancane lento yithi mina kuqala ke ubonga leyo ndoda mayikhona indlela ake ungashi amalanga amathathu uyanikezwa manje ngeke uhlangana lapho ukudla mkhulu fana lo lenyanga lena lenyanga siyabonga baba asikubambe kanjalo siyabonga kakhulu baba makuthi ukhona othi ufuna ukubuzela ungizwe angakufika kwephi number Salele umkhulu ku 078 078 034 034 2317 078 234 2317 engathi uhlole kahle nomdodo bolo Falsuya lo hlanya alright siyabonga uzophilisa South Africa kololo hlanya kwaZoba ngoba luzoyivelela ngilwazi into lwaphi kodwa luzoyivelela yes asazi uthola ufulaba kunento ekulandela njengokufa ngibona sihlangana abantu bahlukana ngiyazwa manje mhlawumbe bahlangana abantu bahlukana mana bahlukana apha emkhulu mana uma cha ngithi mina ngibhekele nje ukuthi kuhamba kanjani into zami khona into engayiboni kahle bona manje uthi umkhulu wena uyakwethemba ngithi baba ungabi nekali ngiya lapho phela ngutshela into ongayiboni wena mina ngiyibona lapho kwami uthi kunabantu njengamanje bahlangana behlukane baphatha kabegama lakho mana baba baphethizwe babi mana ke abaphethizwe babe noma bahlela abantu mongo ngibeka lapho mina ngoba senganele futhi ngiyabonga babe noma bahlela abantu abahlangana nabo baphinde behlukana ngami babi awu ngiyabonga ngisabacha awu uNkulunkulu wami ngiyabonga cha uyahlola futhi